Anginendaba noma ngangithuka iyona mfundiso oyifundisa izingane zakho le iyona into oyifundisa izingane zakho le ukuthi ithuka inhlamba. Hayi cha mama wabantu hayi uhlonishwa abantu bakini ngiqhawe nezingane zakho. Mina nje babakhohlwa ngeke ngihloniphe nje umuntu ongayihloniphi kwayena. Hayi wena uyihloniphi kabi wena. Awuyihloniphi nje uhlonishwa abantu bakini lapho abantu bakini angiyeni wakini mina angizwala kini mina baba ukungibheka kahle mina. Awuthi mina ngibhayisa njengawe mina into ehamba igoxana notshwala usuku nosuku. Ngibhayizi mina mfana ngibhayizi mina ngisona isidakwa mina. Tshela lamatshwaleni ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu ngibhayizi mina ungibheke kahle mina sona isidakwa mina sihambe sibulala nezipoqo la wena nje yonke into wena nje uma ngifuna ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele ngithekele utshwala njalo daily uzokwathi ungihloniphe because uyisidakwa esilale ematshwaleni ujabulela ihenisi ujabula-ke ujabulela ihenisi lalela na-ke wezoso lalela lapha-ke mfana mina ngunyongo ngiyakuzala ngizokutshela-ke manje ngiyakubona ukuthi wakhoshisa umcineka ngokuthi uyomshuthela lwa mcimbi wakhe watshela ukuthi uyahlonipha usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi bowelile mina ungalinge mina ungidakele ungalinge umncane kabi wena ngangihambe nawe le usafufa uzigqoka ama-snacks ecaneni langiswe sibheke egoli qala ungizwe ukuboshwa uhamba ungithinta udaka mangingcole ngemuva namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube yinto ezodlalela kimi kuyo umncane kabi wena ungalinge nje mina uzungidakele wezoso ngikwazi sagcwala intuthuwane mina ugcwala ama-snacks zama ukuthwala uhamba uzivuthuzo la into esibhekele egoli unuka ishwami neyobo ngalinge ungidakele mina wezoso ngalinge nje wezoso uzungidakelwe mina ngale nyoka nje yasephepha suzoma ngami zokuxebula mina ngoba khona lapha emzini kabhuti abohlala khona phuma umuzi wakho hambe wakho ongichaphaze kwini kwakwantombela zokushaya mina ngadlale nje kimi ngisiya umngane weingane mina zokushaya ngempela nje zokushaya nje ngempela amasimbi waposte lapha ngamambu faka ithombe engasini umbuza ngisalukazi ngimdala kangaka zokuxayibula ke mina angifuni nje ukuthi uzokwenza isikigi sakho ungazami nje wakhe trend ngami angifuni nje angifuni ngempela uma uzokushaya futhi ngushaya kithi ngukhipha emzini kangizilohlala kuwo ngizongijwayela amasimba mina bhaxa mina dakelwa lapha ngikhohlisa womcina abantu manje ngiyahlonipha nesicini zokuxabaka nathi manje ngangichaphazi mina zokushaya unyoko zokushaya khipha dodo ofaka lapha enkundleni ngehlisa isithunzi lapha ngimdala kangaka zokushaya mina phakame kabi wena le phakame yakhe izokwehla ingakho bengakufuna ogezane nje ingakho bengakufuna ogezane le ngqondo yakho sengiyakubona ufika wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho phuca ngisho lemfana lwathe ehluphekela ologula lakho wamphucisela ndakhe lapho ezama hambe shutha abantu intombi thutha nanobani kusesha ifoni sekuyifa lakho namhlanje uphuca lwamuntu isinkwa nakade izame sekukhuphuka wena ngalamango hamba wenza amavidiyo ngqozo emzini abantu hamba bakhokhela lethenje sisangene eligovu leli ababuleli ngani bona ogezani soqhiko la ile ngane ugezani mina sangichaphasa eyintatheli angikhumbule eshutha amasimba kwaposta ngami engithuka mhlonipha kabi xesha umncane ngakunukubisi ngangidakelwa mina zokusaza ngempela mina sifuna kanyoko angisobe ngafuna itrend ngawe namsifuna kanyoko tshele mina ngazama itrend ngawe wona ufika izolo ngifike nini mina angithandi ngabantu abaphezulu waye ngihambe ngothuko omgodi abantu abaphezulu awumungameli yamakhosi aphethe umhlaba sangaze ngofuna itrend kungobunuka umchamo angidakelwa mina msifunwe nje thende ngathi sabe thende ufika izolo lapha senawe egoli ungasilutho ngaduma ngentathele shuthi imsangano mina welile hawu angimthuki ngani pho mina uzuma mangifuna itrend angithiwa ngani kungizweke mungameli ngoba phela ngifuna ukubukwa ke ngabuka ngawo ngobunuka umchamo nje angidakelwa mina thende ukunuka lokhuluma ngawo kwa ungafika ungisukele uzocabasa ngengandla fusaki ingane iyaqondiswa sisibheda mina ingane ngiyayikhahlela nje zahlipha mina zami ingane mina ngizathi ijehlibeni mina umthaka tshele wayibona ingane yami le supporter okay mhla iyeke ama tick dance kuthi isuda njani into ethuli fundisekile 18 years wengane ngayizala mina iyahlonipha umuntu yamazi kube kuthiwa isidwedwe ngabe liyangane nayo ithuka abantu ngizale into efundile mina kuthula Masibuko ngizale into efundile mina tshele phasi matric thela amabhashela abawu2 yaphaphasela imingane yaphashaza yahlonipha umthakazo lokho yahlonipha
Zahlelipha mina zami ingane ngayifundisa. Angidakela mina. Ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko live. Sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho. Ngangidakelwa mina. Tshela amasimba lapha. Ngale inhliziyo mina ehloniphakho. Ngisalanga ngichilishi yabushinta sethi shutha amanga ihamba isangana ithwala lapha. Nejehlimeni lenhliziyo mina fusek. Mbombo kanyoko. Udoti. Siphanga ngisho umsebenzi kwalomfana lono owayengezwe lingaphumi kahle. Lo mfana uhambe engene endlini zabantu eshutha ethi uthandana nosibani kuvulwa ifoni. Lo msebenzi uthathwe yiyo. Lo yamfana nje owayemncane kangaka ethi uphila ngani nje manje. Ngoba lo mfana nombonto uyagudla amaphilisi. Wathatha imali kuye clinic ngenxa kaZoso. Isiphanga yonke imisebenzi eyiphanga isihamba ingqongqoza izinto zabantu iyangqongqoza thiwa nangu makotwala ekhaya utholakale edayisa umzimba iqamba amanga ikhanti itore ngikho sakufenda yona hamba naleza gole nokushibhushi awuliyangane liyani nomoto nawo le ngane yasiphathe igole nomhlume manje isiphanga umsebenzi ezinye izingane lo yamfana nje loyani ubonto usaphefumula wena mfana yavule emncane kanje uzosuphanga imisebenzi yayo phangela bonke manje intathela umsebenzi lengane ifuna ukudla yodwa ayineliseki liyanto anda kubulala ugezani